sibafaka icala la ngempela ngoba baphule ngisho imithetho hayi ukuthi bonile nje ngokuthi bantshontshe ngala baphule imithetho ehlonipha lezi zinto abayiphethe okufanele babale ngazo lezi eyibala ngomoya siyakwazi ukuyilanda siyithola siyiphethe la yebo sibasecaleni abasazi. Okay guys, this is it. The IEC novalo. The IEC is panicking. The IEC tatazeliswa umsholozi. IEC iprova ama followers nama members umkhonto wesizwe right ukuthi okay yayikhona rigging yabakhona ama votes ukuthi okay kwakukhona ukubala okungabanga right ukuthi okay ukuvota kwalonyaka kwakungekho fair. I mean why betatazela kangaka? Sikhona isidingo sokuthi if uphethe ubufakazi ubanele, sikhona isidingo sokuthi ujaha izinto, sikhona isidingo sokuthi ufuna ukuslower down izinto. Well, yonke lento le iqale ngokumenyezela kwecabinet la national lamnumzana Cyril Ramaphosa. UPresident Zuma wacela ukuthi okay iIEC engawa release lama results engawa release lama seats lawa khona kuzokwazi ukuthi iqale kulungiswe lenkinga le kwaba ne rush ekhona ya release IEC. Kwamanye amazwe kuyakwazi ukuthi icabinet lize limenyezwe after 3 months after 6 months ayikho limit ethi okay kumele ube nesikhathi singaka cha ayikho. Uyakwazi ukuthi icabinet lakho ulimemeze mhlambe sekuphela inyanga ezo5 kodwa kwaba nokusheshsha while uPresident Zuma namanye amaqembu lawa awu20 plus ebekade ethi ngaqalwe kukhishwa icabinet lawo ethi lawa kade ethi awawathemba ama results bebeshilo bathi akuthi ukumiswa kancane IEC yaba ne rush yathi asheshiswe izinto nalokho futhi kushiya umuzi eminingi. Okay, anginibingelele nginamukele le video namhlanje makuthi uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngenzele iqiniso ukuthi ucofa subscribe uya like bese ke uya comment bafethu. Le video njengamanje it's not based on facts, i video nje discussion from izinto esibonayo sonke ezenzakalayo njengamanje kwimedia phakathi komkhonto wesizwe kanye neIEC. Okay guys, confusion ila ukuthi why iIEC ejaha izinto kangaka if they are innocent, if they have all the papers mawukuthi baphethe bonke ubufakazi ngezinto ezazenzeka ngama results why pho betatazela kangaka betatazeliswa izinto ezikwimedia if bona bayazi ukuthi bengakwazi ukuthi be counter attack ngobufakazi abaphethe ezandleni zabo. I don't know that we've got the same person doing signatures for everyone. This one is the same signature for all the political parties. And guess what? ELF got 250. And guess what did the ELF get? What's ELF now? EFF got 0. VD Kagama High School. So manje the real question ithi ke banabo yini ubufakazi banazo yini numbers ukuthi kwakwenzakalani ngesikhathi kucisha imishini yangakhona le IEC because umkhonto wesizwe la ufocus ekhona ufocus kulelo point lelo ukuthi ngathi cisha imishini iaudit yakhona ikhona yini iaudit ama results ewonke ikhona yini bathi bafuna ukuyibonela ukuthi ama results abalwe kanjani abhalwa kanjani endaweni kanje mangaki abhalwe phansi mangaki futhi ayivezwe emshinini ukuthemba akukho lama results abatholile awekho umsholozi uthi ke akamuvi lapho ume la akayimkhona ekuqaleni icala sazobhina lilethe kabusha iEC pho why etatazela kangaka mawukuthi ke uphethe konke okuzofuna inkantolo mangabe kusafana ukuthi yena ayprove right despite ukuthi we member yiphi political party for sure now wonke lamanye ama political parties even umkhonto wesizwe even the ANC even the DA the EFF bonke bafuna ukuthi kube nepeace njengamanje la before kuze kufike into ezifana no unrest izinto ezifana nokuthi abantu begcine sebehlanye emakhanda iyodwa indlela bizokwenza ukuthi kube nepeace ukuthi iEC ahambe yopresent case yabo nabo bayosdefenda ngalendlela abazosdefenda ngayo enkantolo belethe ubufakazi because bona ngokweside labo bathi banayo yonke into pho manje why bephinika kangaka why benikeza abantu le idea leyo ukuthi ama results lawa ya ayengekho fair. So the EFF, there's the EFF 156 votes 156. This is what they have on the system. Look, the one are not the same. What did the DA get? Check what did the DA get? Maybe we are right. So the DA 432. Let's check. They kept it right. Theirs it must be right, Kanu. Which VG is this one? There's a VG. It's Kosi. Yeah, it's fine. It's fine. On the other hand futhi ngicabanga ukuthi kusase right yini ukuthi umkhonto wesizwe uqhubeke nokulwa lento le because already njengamanje kuqedwe yonke into iphekiwe njengamanje yabekwa lapha ya so if besaqhubeka belwa lento le baqonda ukuthi basafuna ukuthi kuqalwe phansi kuvoto kabusha noma kuqalwe phansi kubalwe kabusha because for sure once kwadlula 6 months iIEC izowalahla wonke ama ballots boxes bazowalahla because emva kwa 6 months bayakwazi ukuthi bewalahle
noma ke bawashisa ngaleyo ndlela abazowaxosha ngayo. So obvious mawuthi kwadlula 6 months icala labo lingakaphili IEC uzosho ukuthi yonke lento leyo bayilahlile isidingo sale case lezi zobe singasekho kuzobe sekufana nokuthi umkhonto wesizwe uzama ukuphehla udlame eSouth Africa ngazi uma nayibona noma umkhonto wesizwe kumele ukuthi uvesana udrop le case le bese ufocus kuma elections azayo lawa ka 2026 noma mhlambe kusasiyona iTikTok ama politicians le asazi nganza kwethu ngicela ukuthi ngizwe uPaula kwakho ukuthi wena ucabangani ngalento le ngabe khona ngempela into eright engenziwa ngwa-IEC noma umkhonto wesizwe nje uvundulula into engekho ngicela ukuthi sihlangane la kuma comments ungitshela ukuthi wena ucabangani ngalento le bese ngizela iqiniso ukuthi uyasubscribe uyalike bese uyacomment uphinde ubone le video ukuthi ke umsholozi wayebeke kanjani lento le kuqedwa kuvota esho ukuthi ke angeke azalale angeke azalale engakalwini leli cala angeke azaphumule kungabaliwa kabusha noma kuvotwa kabusha ngiyabonga asihlangane ema comments abazi ukuthi nathi namhlanje siyayiphatha into abayiphathayo angisho lezi nizishoyo sukuhlikihla izandla wena sufuna ukubamba lezi zinto nakhuluma ngolwazi khuluma ngolwazi kunezinto abazenzile abangazi ukuthi siyazazi namhlanje sifaka icala sibafaka icala yilento etheni siyabiza i-ICMC what IEC sifaka icala i-IC phela bese ngigwinya amazwi lapho IEC sengigwinya amazwi mfana sengishaya isingisi sibafaka icala la ngempela ngoba baphule ngisho imithetho hayi ukuthi bonile nje ngokuthi bantshontshe ngala baphule imithetho ehlonipha lezi zinto abayiphethe okufanele babale ngazo lezi eyibala ngomoya siyakwazi ukuyilanda siyithola siyiphethe la yebo sibasecaleni abasazi basizwa ngendaba uyabona kudala izizwe zidlala ngathi namhlanje siyakwazi uma beya enyangeni nathi siyakwazi ukuyenyangeni futhi sasivele sikwenza lokho omama babegibela emshanelo kodwa sikwazi ukundiza thina siyandiza ngifuna ukunazisa lokho